Sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma ngongakwazi ngobukhosi bakwaZulu. Mhlambe lokho ozobe ukuzwa la, mhlambe uzobe uqala ukuzwa and awakazi ukuzwa. Ake siqaleke. Abanye mhlambe banalo ulwazi. Number 3. Abantu abaningi nathi family tree yakwaZulu. Iqala noma ingaphelele khona amagama angekho amaningi la, but ila wadume kakhulu aveziwe mhlambe. Khona iqala koNtu, iye kuMnguni, iye kuLuzumane, iye kuMalandela. uMalandela ubukhosi basebusuka kuyena baya kuNtombela. uNtombela kwakuba bomncane kaZulu benoQwabe. uQwabe kwakuyindodana endala. Right? So ongakwazi ngobukhosi bakwaZulu, abantu bazi ukuthi uZulu kuze kube khona abantu ekuthiwa amaZulu, kwaqala ngoZulu inkosi enkulu. Abantu abaningi bazi ukuthi itribe yamaZulu kube khona amaZulu nesibongo sakwaZulu kwaqala ngoZulu inkosi enkulu, umfowabo kaQwabe omncane, kanti akusilona iqiniso lelo. Ubukhosi bakwaZulu noma kuze kube khona abantu ababizwa ngokuthi amaZulu noma abakwaZulu kwaqala ngoLuzumane. ngoLuzumane uyena ongumsunguli wamaZulu. Ubukhosi bakwaZulu baqala ngaye, uyena inkosi yokuqala yakwaZulu. Yabona uma ubuka lela gama Luzumane, lela gama lihlanekezelo. Luzumane akuyena uLuzumane, uZulu mane. But ngoba siyazi ukuthi ondlebe ikhanya ilanga baphethe yonke into, ngisho umlando khona la bathemperisha khona. Luzumane mulinambitha le gama uyezwa nje nawe ukuthi lisho ukuthini, kodwa futhi musulibuka uyabona ukuthi leli gama lihlanekezelo. Luzumane uZulu mane, uyena umuntu wokuqala owaba umZulu, wasungula ubukhosi bakwaZulu asalandela amanye amakhosi. Ubukhosi bakwaZulu abuqalanga ngoZulu inkosi enkulu, umfowabo kaQwabe. Right? Ake sihlaziye kahle about uLuzumane lo esithi thina uZulu mane. Ake sihlaziye kabanzi ukuthi uyini. Ake sihlaziye, ake sizwe ukuthi kuthiwani ngoLuzumane. Ngithe mina lela gama lihlanekezelo uZulu loya, uZulu mane noma uZulu nje phelele. Kuze kube khona abantu inzalo kaZulu yaqala ngaye. Kuthiwa lana Luzumane is the ancestral progenitor. I-progenitor sokumsusa wento. Kuze kuthiwa nguMakhanya mina. Kuze kuthiwa khona abantu bakwaMakhanya, ubani umsunguli, umuntu oqala ukubizwa ngoMakhanya, i-progenitor leyo. Kuthiwa lana Luzumane is the ancestral progenitor of the Zulu people. Uyena umuntu oqala ukuthi abizwe ngoZulu. Uyena umuntu oqala owahlala esihlalweni sobukhosi bakwaZulu. Right? Considered to be the son of Umnguni. Nazi ukuthi uMnguni kinina. Igama lakhe langempela uMnguni. uMnguni ulona mazi ngokuthi uIsrael eBhayibhelini. Right? Bashintsha labathi umngoni kwakuthiwa abangoni bephila ngama-10 commandments. Umngoni wayenamadodana awu-12. Lamadodana awu-12 iwona akhipha ama-tribes. I know ukuthi izonishokha-ke le, nazi ukuthi abantwana bakwa-Israyeli angazi ibona abangcwele abakhipha ama-tribes. No, ama-tribes ala eSouthern Africa. Right? Umngoni wakhipha ama-tribes awu-12. Enye yawo uZulu. Enye yamadodana yakhe yos-10 iyona le uLuzumane, kodwa igama lihlanekezelo uZulu mane loya. Right? Kuthiwa uyena ongumsunguli wamaZulu. Ngeke umuntu abe umsunguli wamaZulu. Right? Bese igama lakhe lingabi na uZulu. That is why ngithe leli gama lihlanekezelo. Ngeke umuntu kube uyena umZulu oqala kodwa igama lakhe lithi Luzumane alina uZulu. Uphi uZulu? It's because lihlanekezelwe.
right? uLuzumane is the ancestral progenitor of the Zulu people, right? Ake sibuyele lapha kwi-family tree yasebukhosini bakwaZulu. So nanguya kuLuzumane lapho lo owuZulu okuyena umsungulo wamaZulu people, right? Ezalwa ubani? Ezalwa umngoni, not umnguni, umngoni. Lela gama nalo kutemperishiwe nalo. Umngoni lo nimazi ngokuthi uIsrael eBhayibhelini, right? Siyeza kuleyo kodwa. So bonke abantu abazalwa inkosi uLuzumane, inkosi uMalandela, kuze noNtombela bangaphansi kwaZulu, uZulu, inkosi enkulu, uQwabe, bonke labo bantu bangamaZulu. uZulu awuqalanga ngonkosi enkulu, right? So that is why kwavela isilo samabandla, uShaka, ilembe leKamayi ngokukhalipha. Sasizokwenzani? Sasizobutha sihlanganisa uZulu ngoba wesehlakazeke kakhulu. uZulu siwalapha kuLuzumane, lela gama kutemperishiwe na uZulu loya. Wayesezohlanganisa isizwe saZulu konke noQwaba, amaZulu lawo. uZulu awuqali ngoZulu, unkosi enkulu lo umfowabo kaQwaba omncane. So isilo sasesizobutha isizwe sakaZulu ngoba sesihlakazekile. So okwesithathu lokhu ongakwazi ngobukhosi bakaZulu, ake siqhubeke nayo. Number 2, sike sizwa kuthiwa nina baphunga noMageba. uPhunga noMageba, right? Obani uPhunga noMageba? Bazalwa ubani uPhunga noMageba? uPhunga noMageba bazalwa uGumede. But if you take a look at the kingdom, the family tree of the kingdom, lana i-family tree yamakhosi ahlala esihlalweni ebukhosini bakwaZulu. If you take a look la, uPhunga noMageba ubathola kuphi? Nampa yangaphansi kwaZulu, kodwa bazalwa uGumede. uGumede wahlala esihlalweni sobukhosi. Ake sifunde kabanzi ngoPhunga noMageba sizwe ukuthi kuthiwani. Now ake sifunde kabanzi ngoPhunga noMageba, ake sizwe ukuthi kuthiwani. Kuthiwa lana Phunga kaGumede. Phunga uzalwa ubani? Uzalwa uGumede, right? Wadlula nini emhlabeni? Wakhothama nini? ngo-1727. The son of Gumede, chief of the Zulu clan, wayeyinkosi yakwaZulu. Sithe uZulu kale phezulu, awuqali ngonkosi enkulu uZulu. I-tribe yakwaZulu ayiqali ngonkosi enkulu, iqala le enkosini ekuthiwa uLuzumane, noma lela gama likhombisa ukuthi kutemperishiwe nalo uZulu loyo wokuqala, right? Chief of the Zulu clan up to 1727. Ihlalo wahlala kusona kwaze kwaba u-1727 lapho akhothama khona, right? Mageba kaGumede, right? Nangu noMageba naye kaGumede wadlula emhlabeni ngo-1745. Wathatha over from umfowabo from 1727. Umfowabo wakhothama ngo-1727 uPhunga. Then uMageba wabe sehlala from there up until 1745 akhothama ngawo. uMageba ubani? Son of Gumede and brother of Phunga. Kwakwamawele bezalwa uGumede, bahlala bobabili esihlalweni sobukhosi bakwaZulu, right? Ake siqhubeke nayo siveza unumber 1 wethu, siveza ongakwazi ngobukhosi bakwaZulu. Number 1, ubukhosi bakwaZulu bukhona eBhayibhelini. Nina-ke eBhayibhelini into ekumele ukuthi niyazi, ngifisa ukuyichaza kahle le bantu bakithi. Abelungu ayikho into abanayo. Abelungu njengoba wona wazi ukuthi abelungu laba balapha eBhayibhelini, umlando wakho lo yamuntu omnyama bawuntshontsha, bafaka amagama abo, bafaka yonke inyefu yamagama abo, njengaleli lithi Jacob. Okokuqala nje daletha J
was invented about 600 years ago. You cannot tell me ukuthi uJacob ulo Israel. Even Jesus, igama elithi Jesus. Jesus existed 2000 years ago. You cannot tell me ukuthi igama lakhe ngempela elithi Jesus. So they stole umlando from Africa and into eyenzeke eAfrica, kakhulukazi South Africa. Baclaim as their own, bafaka amagama abo. Ngicela ukuthi sibuke lana ke. Ubukhosi bakwaZulu bukhona eBhayibhelini. Ngifuna ukuprova lokho. Naka amadodana kaIsrael. Ake sisebenzise igama lelo laziyo. Naka amadodana kaJacob, right? Wena amadodana amangaki? Awu-12. La madodana awu-12 iwona akhipha ama-tribes, abantwana abakhethiweyo basezulwini, right? Ngicela sibuke indodana unumber 10. Yabo la ndodana unumber 10 uZebulun. Le ndodana ekuthiwa uZebulun iyona yakhipha i-tribe yakwaZulu. uZ u-right, u-E u-wrong, 82, u-B u-wrong, 82, u-N u-wrong, u-82. Ifuthi usaleyo maletha zokusalaba kusala uZulu. uZulu ba uloya olapha kwi-family tree yobukhosi bakwaZulu ubhalwe as uLuzumane, kanti uZulu loyo. Angazi ukuthi yini le edala ukuthi sithembe abacindezeli, sithembe umlando osufunzwa wona singawuhlaziyi. So njengamanje ke amaqiniso ayavela. One of the sons of Umngoni uIsrael. Umngoni ulona mazi ngokuthi uIsrael. Umngoni not umnguni, umngoni owakhipha ama-tribes awu-12. Enye yawo uZulu. Indodana yos-10 iyona yakhipha i-tribe yakwaZulu. Kahle kahle igama layo uLuzumane. Ile eniyazi ngokuthi uLuzumane, kodwa uZulu igama lala ngempela. Nangu uZulu uyaphuma la. uZ u-right, u-E u-wrong, u-B uyawubulala kusalaba kusala uZulu, no-N egcineni uyawubulala kusala uZulu. Yebo, kufana nalapha ngisazwa kuyona. Unumber 6 uNaftali, u-N u-right, u-A u-right, u-P u-wrong, u-H u-wrong, kusala uNatali. eNatali khona abani? Khona ubukhosi bamaHlubi, amampondomazi. Ngokuchaza ngelinye ilanga kwivideo yakho lokho kukodwa ukuthi kwenzeka kanjani, but safocus kuZulu. So uZulu ukhona eBhayibhelini. Lo mlando vele owala eAfrica, owala eSouth Africa kahle kahle. Yonke into ebhalwe lapha eBhayibhelini eyala eSouth Africa naseGibhithe.